Ngicela ubulisa igama lami uXolani Ntele kaGwala ngiphuma kweBusiness Media. Ngicela nje ubulise utata ajuba ungubani. Ngiyabulisa babukele emakhaya nesizwe sakaMpumuza. Okhuluma nani uRev J Mculwane oyiCEO lapha kwi-Old Prison Museum ejele elidala laseMaritzburg la kwakugxunywe khona amakhosi endabuko esizwe esinsundu sama-Afrika. Siyabona ke namhlanje ukuthi kade wenza ilecture yenkosi uLaduma. Mhlambi isifundo sisifundile namhlanje ungathini? Isifundo sanamhlanje sibaluleke kakhulu ngoba engikushilo nesikufundile kunalezi zinto lezi ezibaluleke kakhulu empilweni yenkosi uLaduma. Eyokuqala nje lento yakhe ukuthi kwakuumuntu woxolo, diplomacy. Okwesibili inkosi uLaduma kwakuyi peacemaker, peace building. Okwesithathu inkosi uLaduma, he was an artist kwezobuciko. Okugcina inkosi uLaduma kulezinto esingathi ngama livelihoods, ukuxosha ikateziko waye good kulezo zinto lezo. Therefore ke lesifundo sanamhlanje sisho ukuthi Zulu sizwe sinsundu phakama uyithintithe ulandele wembathe. Isifundo lesanamhlanje siyijazi lesizwe okuyisifundiso nama characteristics enkosi uLaduma kaTeteleko. Umucabanga to preserve into ejule kangaka yesintu kubaluleke kangakanani especially kule generation yamanje? Ngiyabona kufanele siphindele eziko engikubonayo esizweni esikhulu sakaMpumuza. Iziko selenzeka kancane la ubaba nomama nogogo ubehlanganisa izingane zihlale eziko zixoxelwe ngesimo nangezinto eziphathelene nesiko nokuziphatha. Iziko masilivuselela sivuselela isimilo sengane. Amazwi akho okugcina ungathini? Amazwi ami okugcina ukuthi azibuye emasisweni. Siyabonga undaba ezisa lokho sokuqalile sokuyisiqalo. Kuyomela ukuthi simxhase ngokuthi ikhaya nekhaya akube neziko, umsamo uzobe usuvuseleleka. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu isizwe esikhulu sikamkhulu.